babona ukuthi ayilo president akuseyona eKZN kuphela noma amabhinqa kuphela. uShaka wayengazi. uJesu wayengazi. Mandela. uSheba wayengazi. uMandela wayengazi. nami kangazi. Kodwa iqiniso lithi kuzokwenzeka. Sibonile nje umholi wangempela usuhamba enyathelweni zabo amacala ungawona. Yoba singumuntu okhululekile nje manje. Isisuza nje kungathi isinje. Mbukele Perfect TV lapha emakhaya nganimukela igama nguShepherd wamanqele ngitabuka phansi wahlabisa empembeni isigodi. Uyabona ke manje ngibuyile ngiphethe upresident of the Binqa Nation wathi ungizwe wakamchunu kodwa ngimbizi ngegama ngithi mina upresident. President asikumukele ku Perfect TV sibonge isikhathi sakho namhlanje ukuthi uhlale nathi la. Cha ubonga mina ngane yakwethu ukuthi ke nani ngimeme kule Perfect TV yenu. Mina bengazi ukuthi mina ikhona TV ePerfect ngoba ngisho SABC yabe ko Perfect banenkinga lokwazana. So it's the first time me being interviewed by a Perfect TV. I'm expecting perfectness. Lamhlanje sihlanganela ePencils Cup. Hayi ngoba sihlangene nje ngoba umnandi kodwa kuhle kodwa siphethe nayi bathi amabhinqa perfume ibilontsha namhlanje officially. Bathi abakwazi ukuthinta into yamabhinqa upresident amabhinqa engekho. Kunjalo ngempela cha ngiphethe nje nginiphethe nonke nje nawo ngizidunga le emakhaya. Nginiphethe nonke sengizahambe ngaqukula nezinye izizwana laba abathembu amaXhosa amampondo nawo sengaphansi kwami sengwadlile. Ngadla amaswati ngadla nabanye amandebele namapelu angaphansi kwami njengamabhinqa ngoba as a leader of the society uma ngabe ke umela abantu ngeqiniso abantu bayakhulula kuwena. I'm the president of the Binqa Nation, the first president. It means I'm the first president of the democratical Binqa Nation. So ngifana noMandela. Ngiphinde futhi ngizofana ke nesilo uShaka kaseza ngakhona. Umbumbuso yasamazulu ngoba mina ngibamabhinqa ahlangana. Eke bakwethu ke sonke ke ethi singabaholi siba nephathi lokuthi siboshwe. Into ke into ebalekile ke mngani yakwethu ukuthi namhlanje opheka umlando ngoba konke engijabulisile einkulumeni zami engizenzile eziningi. Ngangazi mina ukuthi khona abantu abathatha izifundo nabantu abasema universities abacabangayo ukuthi lento esishoyo ingasebenza isebenze at anyhow. Ngungijabulise ngendlela esimanga ukuqhamuka kwabantu nama brand impahla zabantu abamnyama ezikhiqizwa yibona. Noma indwangu bese ayithenga kubelungu. Ngeke izinto ishintshe overnight. Kodwa ayikho into engijabulisa ngomqiqizo wabantu abamnyama oqhamuka abantu abamnyama. Nona ukuthi abantu abamnyama sebeqale iculture entsha yokukholelwa ezintweni ezikhiqizwa abantu abamnyama. Kodwa lokho kungabacwasi laba bebala. Namanje ke ngimile ekuthenini ayikho into ebaluleke njengokuthi emveni kokuthi amabhinqa ebonakala edlobala kanje kusuka abelungu phesha kwezilwandle kusuka amasulumane eUnited Arab Emirates azohlangana athi namhlanje qopheka umlando azothi naku president amabhinqa na istart amabhinqa perfume abesifazane neabesilisa kuphinde futhi ke kuzoba ne presidential pregnancy akuyona eyami. Mina will endorse whatever that comes to elevate amabhinqa. Into nje ethuthukisa amabhinqa ngiyohlala ngiyeseka njalo ngongangabazeki. Namanje ke ngimile ke kuthenini ke njoba qhamuke indobo yamabhinqa perfume kwaqhamuka uSihlanze boutique kwaqhamuka oJobe London kwaqhamuka udadewethu uAnathi nama Avalon. Into nje supporta umuntu omnyama ngiyohlala ngiyeseka njalo. Namanje ke ngithi abantu aba order amabhinqa
bazomthola uthenjiwe Kheswa bekwazi ukukhulumisana naye einambeni ezovela njengamanje beqinisekise ukuthi bayawa order bawathole ngesikhathi ama perfume amabhinca njengoba kuthi uDecember nje kuningi esikulindele waqhamuka umfoko amkhonazi lapha wetatulo uzoqhamuka nebrand yecathulo entsha ngaphezulu kwalena anayo ethinta amabhinca azojabula kakhulu uzokhumbula ukuthi abantu abamnyama njalo laba abamanufacture izicathulo ezisiza abantu abaningi yabona nje lo sisi odlulayo nje lapha phambi kwethu uphethe ke imama uhlonipha indaba yomuntu wesifazane base be create izingubo nama hoodie nezikipa ezikhombisayo ukuthi kune brand ebizwa kuthiwa imama ngijabulile mangibafica bekhona lapha lana is a combination of different investors, business people who are aiming higher to make sure that ourselves as Bhinca people are uplifted. Wherever you see me, Mabhinca, you must know that I'm in for you and uplifting you. Nani ke bafana bami ngiyajabula ukuthi nenze content enhle. Mawuthi Perfect TV engathi lento mangisikrola la ku TikTok ngiyibona. Nenze umsebenzi omuhle qhubeka ngalo umsebenzi omuhle ningazoni. Ngiyacela mntaka baba. Siyabonga asibongeni futhi nabo bonke laba bafethu laba njengawe sesuthenjiwe ukuthi mabenza lento le noma njengobusho ukuthi akuyona yakho kodwa uzo uplifta yonke into enzeka kumuntu omnyama. Noma kanjani into nje ethinta umuntu omnyama mina ngomongameli mina ngiseka noma ngabe yini eqhamuka nomuntu omnyama ezobenefitisa umuntu omnyama into emnandi ngamabhinqa perfume ofanele niyazi ethi whoever want to be an agent noma kuliphi idolobha angakwazi ukuthenga lamabhinqa fragrance ngestock price bese eyowadayisa endaweni awadayisa kuyona abantu banuke kahle ukuthi sebanganokuyigwapha bakithi yabona amabhinqa ke into ebhongayo yabona lento yokugcoba insipho nje lapha impisi siyizimpisi kodwa simpisi right hayi lezi ezibhedayo 2024 mongameli sokhethweni siyazi ukuthi sazoyibona izibhisho sazosenzela umongameli unyaka omoqala sisazi siphathele izinto ezinhle vele sazobatala lapha nje uzokubayeka hayi 2024 mongameli siyokhethweni yebo thani 2024 yebo ngizobe ngiphethe 2024 mongameli aphethe kuphela amabhinqa uphethe South Africa lonke izwe sibonile vele usevunyiwe nabo umdabu basendiya cela ukushutha ngapha nangapha babona ukuthi ayilo president akuseyena eKZN kuphela noma amabhinqa kuphela uShaka wayengazi uJesu wayengazi Mandela uSheba wayengazi uMandela wayengazi nami kangazi kodwa iqiniso lithi kuzokwenzeka sibonile nje umholi wangampela usuhamba enyathelweni zabo amacala ungabona yoba singumuntu okhululekile nje manje isisuza nje kungathi isinje akudlalwa manje Ziyakhala ngempela ke manje president no DSTV sengibathintekile yebo futhi banginika okungokwami Ziyakhala manje bathi akulinde kuphela icala ngoba ecabanga ukuthi ngizoboshwa ngiboshelwane ngezeni cethu uzoboshwa hayi kanjani ngizobaqonda ngqolo lamasimba kuthiwa DSTV no CEO bakhona zabaqonda ngqo nize maniposta lento nibatheke nibatshene ukuthi sengifikile ngizofuna ngokwami ngiyakhumbula mangabe Maphorisa ngizofuna ngokwami ukabza lo mfana wakwaSmall ngizofuna ngokwami bonke laba bantu abathi Ziyakhala ayikhale sekuyisikhathi sokuthi zikhale kimi manje ephaketheni qingqing okay